Hayi ngeke uyazi ukuthi umuntu ufunda zafe. I didn't know. Angaze ngicabanga ukuthi isihlahla sama-curry leaves siba isihlahla. Ngike ngibona izihlahlana ezincanyana ezifishanyana kodwa this one ziwuthula asive siside. Mangasibeka ngama-meters maybe 3.5 or 4 meters ukuya phezulu. Hayibo. Okay. Hayi-ke nokho la sikhona namhlanje kule video kubheka ukuthi what is the philosophy behind health and wellness. What is the philosophy behind that? So impilo yethu ibaluleke kakhulu. Impilo yami ibaluleke kakhulu. Nempilo yabanye abantu uyinakekela kwami ulwazi enginalo ngidlulisela kwabanye abantu, which is very true. So now what about health and nutrition? Ngidla kanjani? What supplement am I taking? Nginalo yini ulwazi lwama supplement engiwathathayo ukuthi akanjani? What is added there? Do I Google and find out? Ukudla engudlayo kubalekile ukuba ngazi ukuthi sempilweni nokusupplementa ke kuyimpilo yethu yonke ifamily ya supplement, right? Even to exercise, no matter what age okuyona uya exercise kubalekile. Give yourself time, maybe 3 times per week, 4 times per week. Kukuwena, the choice is yours, uzenzela wena. Ukuphuza amanzi kubalekile basiphuza amanzi kahle a day 2 liters of water nje ngiyiphuzela kancane but ngenze sure ukuthi la manzi are purified. So there are some places la kusekudesa khona i-spring, wazi ukuthi i-spring ke ayike iyona esicleanela amanzi ke la ekhaya, or angwabiliseka amanzi engiwaphuzayo, ngiwabilise aphola, amanye ngiwaphuza eshisa, amanye ngiwabilise. All right. What about the skin? Ukunakela isikhumba sami. Nginakela isikhumba sami. Ngisinakela ngani isikhumba sami? Ngigcoba ini? What am I using? Angithi ama-supplement engiwasebenzisayo ayahambelana nama-product engiwasebenzisa esikhumbeni sami. Ngike ngagooglisha ngakuthola lokho ukuthi kuyahambelana. It has to be like that. Kufanele kuhambisane. Even a healthy environment. What am I using when I'm cleaning? Kusafe kangakanani empilweni ama-product engiwasebenzisayo? Akhiwe ngani lama-product engiwasebenzisayo when I'm cleaning? Whatever I'm using, I need to research. I-research ikhonela lokho. Singene ku-Google sibone ukuthi umuntu abone ukuthi whatever I am using kwakhiwe ngani, kusafe kangakanani, ongena emlonyeni wami kusafe kangakanani, yini engiyifaka emlonyeni yami, ngiklina ngani, yini ngisebenzisa when uma ngigeza, uma ngigcoba, what am I using, kwakhiwe ngani, akhiwe ngani ama-product engiwasebenzisayo. So siyayidinga that healthy lifestyle. That is the philosophy behind health and wellness. Ukuthi hayi mina ngizokwenza noma kanjani, mina hayi ekhaya sakhula sisebenzisa this and that. Life changes. Isikhathi siyashintsha, i-time iyashintsha, nesimo sempilo siyashintsha. Okay, kubalekile ukuthi ngazi ukuthi yini engisebenzisayo and ingithatha ingibhekisa kuphi health wise, because the philosophy behind health and wellness is important. Ngiyabonga kakhulu. Nenze njalo please kuleli page. Ninganakeke umsindo wenzeka la, i-background yenzakala, don't worry. Yes, mina ngaphansi kwesihlahla sama-curry leaves. All right, please do as usual. Thank you.